Isinqumo semantshi sesibili senze ukuthi u-Anita van Renen Kotze achiphize izinyembezi. Ubuyele enkantolo enethemba lokuthi ubufakazi bakhe obusha buzomsiza akhululwe ngebheyili. Kodwa imantshi ithole ukuthi lobu bufakazi bakhe obusha abunayo into ephathekayo ukuthi angakhululwa ngebheyili. There is nothing that seems to have changed, save for the fact that the information so placed before court existed at the time of the first hearing and the applicant chose not to place it before court. Van Renen Kotze usolwa ngenkohlakalo yokwenza ukuthi amakhasimende omasipala wasemfuleni ekwazi ukuthola isaphulelo ezikweletini zomasipala. Kusolwa ukuthi wenza amakhasimende ukuthi amkhokhele imali ethile ngethemba lokuthi uzokwazi ukwehlisela izikweletu zawo. Izikhulu zomasipala zithi lokhu kwaholela ekutheni kulahleke imali engango-400,000 wamarandi. Icala lakhe lavela obala emva kokubulawa kowabe ebhekele ezemali kumasipala wasemfuleni uMartha Rantsofu, nokunguyena owathola ukuthi kunomkhonyovo wenzekayo kulo masipala. uRantsofu wadutshulwa wabulawa ngoNdasa wakulonyaka, kodwa-ke abukho ubufakazi obusavelile obuyamanisa uVan Renen Kotze nalokhu kubulala. Icala lihlehliselwe umhlazi ngama-23 kuNtulikazi.